Mntaka baba mina ngeyami ingqondo angiboni ukuthi umkhwanazi uyayimina lento ayishoyo kodwa engikucabangayo umkhwanazi une authority esandleni sakhe engakwazi ukunikeza instruction amaphoyisa ukuthi awavimba imashi bethelwe ngamanzi befaka ipaper spray abanye baboshwe kodwa until this date uNhlanhla Mkhwanazi akakawa exercise amandla nawo angakho kufana nayo indaba kaMphemba to me uNhlanhla Mkhwanazi noMphemba ungakhohlwa phela bangama officials kufanele bakhulume lokho kushiwo ipolice angiboni sengathi ngafa isibafault okunye ubobuka kakhulu ama actions athini it's like yabo nje mina ngendaba yemarch and march ngiyambonga umongameli ngiyambonga uPremier ngiyambonga uCommissioner wamaphoyisa national noCommissioner wamaphoyisa provincial ngoba labo bantu bengashubisa iphele yonke lento uma ukuthi ngempela bayafuna ukushubisa ngaba abantu abafana noJessica Ngizwe uphakela umthakathi bakwembi inkinga ezisikhuluma ngiyayingayithandi ke ilanguage yokwenza sengazi ukuthi ba untouchable because iqiniso la ngempela abekho untouchable kodwa bakhona lapha ngoba banikezwe ithuba lokuthi bakwenze lokho abafuna ukwenza nabakwenzayo uyabona ngisho amadoda lawa agcina ebanikeza imoto njalo awavelanga suka nje ubala kuxoxiwe kwelinye izinga namanye amadoda ukuthi lamadoda enziwe njani lamandlo babona benawo bawathathe somewhere lamandlo babona benawo aququzelwa somewhere so angiboni laba bantu nje bakuphethe ama key position umongameli kukhulu kabe angakwenza ayangakpronounce angakwenza ukwenza isiqiniseko sokuthi lento le iyacindazeleka National Commission naye ngokufanayo uPremier naye ngokufanayo uGeneral naye ngokufanayo ngicela ukuqalaza mntaka baba around those lines ngendlela a friendly kamnandi ngakhona lamaphoyisa ayawujabulisa umoya wami uyabona a friendly njengalawa ayikade ehlangene labantu abaluthayo belutha bonke uyabona lamaphoyisa a friendly uyabona sisonke kulento